Ngakusiza ngani siza kantanje? Mama ngifuna umfana wakho. Ngimfuna umfurani? Ngidingela umsebenzi wamadoda. Ungakhuluma nami. Yazi ingane yami ngiyifice ekhala. Ikona okungibekela ngifisa ukwazi umfana kuyenzeni ingane yami. Asithembe ukuthi wenze lokho efanele ngabe kade akwenza. Okuyini? Ukuhlukanisa inhloko nesixhanti. Ngihambele phambili akukazokwenzeka lokho. Ngiyacela bandla Sanele. Ngilahlekelwe kumina ngenkathi ngibanele shona. Angilahlekelwanga umfowethu kuphela, ngalahlekelwa isibuko sami. Kodwa nami ngazivumela, ngazidedela kube uthi ngibe yonke into engafunga ukuthi ngeke ngibe yiyo. Ngiyaxolisa. Pho yini oseshintshile? Lezi nsuku ezidlulile ungekho. Zingiphoqele ukuthi ngisibuke, ngisibuze ukuthi ngubani nokuthi ngifuna ukuba luphi uhlobo lendoda. Angifuni ukuphila ngaphandle kwakho sithando sami. Angikwazi ukuqhudelana nomuntu ongasekho. Kusiyona inhloso yami leyo. Ngiyazi ukuthi ubudlelwano obunabo noBanele bubalulekile kodwa ngifuna ukuphila impilo yami ngendlela yami. Hhayi le nto yokuzama ukugcwalisa icathulo sikaBanele. Ngiyacela. Ngikhetha wena, ngikhetha thina. Yini vele le bayala Sanele? Ngiyakuyeka konke. Ibhizinisi, ama-contract konke. Ukuze thina sibuyele esimeni sikade sikusona. Uyisipho esivele emahlosini. Ngiyakuthanda Balenhle. Angisoze ngakwenza ukhethe. Kakhulukazi waphakathi komndeni wakho nobudlelwano bethu. Angifuni lokho. Into engifuna ukuyibona uSanele efunda ukuzikhetha. Engakhethi abanye ukudlula yena. Ubalulekile Sanele. Kumina.